uNkulunkulu kubusise yenza ubulungiswa yenza okufanele subscribe like become a member nikela ku channel isebenzisa inamba kuphela ngomlandeli we channel isenze kuphela kuma calls ungayisebenzisi kulento abantu abayenzayo ku WhatsApp bengisendela ama SMS ngaza ukuthi I don't respond to SMS I don't respond to WhatsApp I don't use WhatsApp for dreams or dream interpretation. Sibheka la uSandiswa Zondo Sandiswa Zondo ngicela ubuza umphupha ke umlotha kusho ukuthini. Thank you. So umlotha, it could be that maybe ngalesikhathi sephupho ubona umlotha, ngaba umlotha sazwani, ngaba ne holy ash. Holy ash umlotha hamsana kakhulu ne cleansing nokugezwa kuhlambululwa, yabona, ngabo kuhlanjululwa kwakho ukuhlanjululwa kwedalwa, yabo, kungaba umlotha wobulongwe ngokwesintu. Lowo mlotha loyo uyasebenza kakhulu ekuhlambuleni umuntu nokuhlambulula idalwa zakhe futhi, kodwa ke sikhulume nje ngomlotha mhlawumbe weyinkuni in general, umlotha wezibi wemfucuza. Asesithi number 1 umuphupha umlotha kuwuphawu oluhle uma kungenzeka uyawusefa, lungakusho ukuchuma nokuphumelela ngemuva kokuyikhandla. Number 2 asesithi uphupha umlotha futhi kuwuphawu lube uma ubona umlotha omningi, lungasho ukuhluleka nokuphela mhlawumbe kobudlelwane noma ukufekela kwemizamo yakho. 3 kuyenzeka futhi umuphupha umlotha kube uphawu olubuma uphephetha, lusho ukuthi ngeze kuzokwenza umsebenzi oyize futhi ongenanzuzo noma ungeke uzwisise ngalutho. Number 4 umuphupha umlotha kuwuphawu lubuma ubona indunduma yomlotha, lungasho ukudumazeka, lungayikhomba inhlupheko noma insokolo nokuthi ungase mhlawumbe ulandelwe amashwa ungaselele. Number 5 futhi ngase sithi mhlawumbe umlotha kuwuphawu luhle noma olubi kwesinye isikhathi futhi uma uyindunduma kodwa eziko manje endlini, lungayisho into eyisidingo soxolo uma kungekho ukuzwana ngaphakathi, okusho kukhona uxolo odingakalayo ukuze izinto zene zilunge phakathi kwenu neyidalo. Ungenzeka nje manje kunento ewulaka leyidalo, kunento ewuqhela kweyidalo ngenxa yokuthi kunalomsindo khona efanele ulungise lakhaya, noma ke kufanele nezinto ezihlambuluko, inento efuna ukugezwa noma ukuhlambululwa kweyidalo zalakhaya esesangcola nayingcolisa nina, yabona. Number 6 futhi umuphupha umlotha kuwuphawu oluhle uma ugcobile wena, lusho ukuthi uzodingeka usebenzise mhlawumbe noma usebenze wonke amathuba esikhathini esizayo ukuze uguqule isimo sempilo yakho. Shuthi akhona amathuba angahlavele kodwa uzodinga ukuthi wasebenzise lawo mathuba lawo impilo yakhe ngahle iguquke. Number 7 ke asesithi umuphupha futhi umlotha kuwuphawu lube mangenze kubona ubuthezela umlotha ndawonye, ukubuthezela umlotha. Lokho kungasho ukuthi kukhona imfihlo engase ivele obala uphinde uphoxeke kakhulu phambi kwabantu abasondelene nawe, yabona. Number 8 kuyenzeka futhi umuphupha umlotha kube uphawu lobusi isikhathi uma uqoqo olusho nje isifo engahle sehle ekhaya esingalindelekile esizokwenza mhlawumbe uba nokuyisola ukuthi mhlawumbe uphuze ukuthatha isinyathelo engabe ebesingasiza ukuthi lo muntu angadluli emhlabeni, yabo. Number 9 asesithi futhi uphupha umlotha singathela njengophawu kakhulu uma useziko, lungakhomba lapho mhlawumbe ukuthi kumele ugeze into eyisichitho, ugeze mhlawumbe into engamathunzi noma ugeze into engamabhadi noma amashwa noma into eyisinyama noma ukuthi ugeze idalo umhlambulule idalo, futhi ikhona efuna usuke nisukubele nilungise kuwena noma idalweni zakho, yabona, ngabe idalo zomuzi noma idalo ezembethe wena. Number 10 yenza futhi umuphupha umlotha siyithathe njengophawu luhluma useziko, ngisho ukuthi kuyenzeka kudingeka nje usebenzise umlotha uma wenza iwasho futhi ungawubona mhlawumbe umehluko. Kunabantu uthola ukuthi kuye umlotha usho ukuthi izinto zakhe yonke into ayoyisebenzisa iwasho zakhe kuyofuna liqo umlotha wakubo, yabo, izinto bese ziyalunga nalabantu abawusensala lezo washo zakho zilunge. Noma uthola ukuthi wena uma uze lapha into zakho zonke ufuna uyixube nomlotha, uziqoqe umlotha ukuze izinto zakho zikhanye, ukuze idalwa zakho zibe ngakuwe, yabona. Kuyenzeka futhi ungawuphupha umlotha ngenxa ukuthi mhlawumbe
lo mlotha kufanele mhlawumbe usebenzise, mhlawumbe ungenze kuney'ngane ufuna uyisebenzisele lo mlotha ukuze lezi ngane zakho zixhumane ney'dalo zalapho lelo khaya lelo, ukuthi mhlawumbe ikakhulukazi iy'ngane ezikhulele kwenye indawo zakhulela, yabona zangakhulela la khaya. So uthola ukuthi mhlawumbe wena kufanele usenze lo mlotha ngabe ugcoba lezi ngane noma ugcoba usokhakhaya noma usiphahlela okuthile noma ukhuluma inkulumo ethile kodwa unalo mlotha enganeni yabo. So kungabe into kanjalo. So umlotha akusinga sonke isikhathi la uma ubekhona nje umlotha vele usebenza kakhulu ukusixhumanisa ney'dalwa, usebenza kakhulu ukuhlambululeni iy'dalwa, usebenza kakhulu ekutheni kuhlambulule nathi uma ukuthi sinesifo nokugula okukakhulu okuhambisana namathunzi esuke silolwa ngawo, noma ukuthi sihlambulula nje iy'dalwa esuke zisempethe ezingahlambulukile kahle, yabona, noma zingaxhumani nathi. Semakhulu besibheka nje udaba lomlotha. I hope it does make sense. Yeah. So. Siweni